Hello guys, thank you so much for tuning in. I'm back again with Idols SA story. For me, it's still not clear who did what to who. But again, guys, I've tried to get the interview, ye family, yama twins, Babuake and the producer or whoever the guy was assisting Ama twins with Jenny Yama votes and everything. They were interviewed by Ikwezi FM. Please listen to the interview and share your thoughts. I love you so much, guys. Bye. Siyaphila ukhuluma noSimthanda kaMyezi umsakazweni iqembu leFAM. Oh, baba Madowo. Wamyeza. Oh, umyezi. Omyeza uMadowo. Kunjalo mfethu kunjalo. Ya ngikeva uDlamini la uyangitshela ukuthi uzokhuluma noMaqwabi la. Yebo mfethu. Oh, uready ngoba kuthiwa uzokhuluma naye manje. Empeleni indlela esikhulume ngayo noTP ubethena uzo interviewer uDlala but it's fine ngoba nangu baba ukhona la ngicela ngakhuluma nganaye. So interviewer uDlala. Yes. uDlala ubani ubaba wabo noma no akasiyena ubaba wabo uDlala kodwa basebenzisana nabo ngoba bakule project lekade baphusha etweni yama campaign ukuthi bavotelele. So lo ukhona njengamanje lapho ubani uyena lo mthombo uDlala lo ukhuluma naye njengamanje kodwa umuntu engithi ukhona babuqwabe ukuthi ke usakolonye ucingo njengamanje. Yeah. Okay. So lisa kanjani sokhuluma nawe bese ngihamba isikhathi sikhulume naye. Ya kulungile bese singayenza ilokhu za interview kakumanke ngoba vele esikhulumayo sivumelene la ngoba kunama media statements kade siwenza ndawonye. Kula media statements sikhuluma into efanayo kubona ngoba kunezinto ngamele ukuthi mhlambe ezinye sihambe kakhulu kuzona ke. Okay. Ikambani that uNkululeko that uNkululeko Dladla. Okay. Ubukile Dani? Sine company ebizwa ngoLeko Imfundo Project. So umsebenzi wethu ukusiza laba abantu laba bamaciko ukuthi senze ama-events lawa we-entertainment. So uVichi benoVichina sike sasebenza nabo ngaphambilini before baye nje njengama-idols. So kuze kube manje sinayo into yokusebenza nabo and other artists. Okay. So mainly lokho esikwenzayo to promote into yabantu abasha nje ukuthi babe exposed entweni yelokuzana ye-industry. Hayi ke awubambe kanjalo ukukhuluma nawe nje ngokuhamba isikhathi uzokudlulisela kuyena ke ubaba lapho khona. Okay. No problem. Isikhathi ke njengamanje ke ngizosehlile sikhombisa selapha mkumbane ke ihora lesihlanu khona la emsazweni nakho ke iPhase FM ku-120 drive. Kanti ke uyazi ke nawe sike saqhazela phambili ukuthi ke sokuthi kahle ukuthi ke ngale ndaba ekade siza la ukuthi sematheni ngempela abantu bakhuluma ngapha nangapha njoba ke uwazi lapha ke nomncintiswano omkhulu la womculo la eNingizimu Afrika ama-idols adlala lapha ke kuMzansi Magic ukuthi cha zenzekile izinto ke kwabo ukuthi ke amawele ethu siwakonze kakhulu akona la KwaZulu-Natal kuthe masiphume lodwa naleli linye lathi cha alo silahoxa kona ke umncintiswano kodwa ke sithe ke njengomsakazi iKhozi FM sofisa ukuthi ke size kahle le ndaba nanhlangothi zonke sinomnumzane lapha ke uNkululeko Dladla omunye umholi wenhlangano ke la ukuyona lekade sisebenzisana kakhulu nabo ukusibela ke lesalapha emazingeni aphansi bengakadumi njengoba bedumile njengamanje lapha oVichi noVirginia kuze kube manje basamile nabo babe seka khona konke sabona ke Mkabatini. Ngibingelele umsakazi ngibonge ukuthola ithuba ngibingelele nabalaleli emakhaya. Hawu sizile lapha indaba ngempela zokuthi kuze kwafinyelela ephethweni lapha kuhamba abebenalo lapha bethu bakhona la KwaZulu-Natal lapha kuma-idols. Kodwa ke lokho sizile ukuthi abalaleli abajabule neze sichazele niluzwa kanjani lolu daba. Msakazi mhlambe umuntu akaqale akuveze ukuthi uVichi benoVichina siqale ukusebenza nabo ngaphambi kokuba baze baye entweni yama-idols.
uma sebenza nabo ngaphansi kwenkampani ebizwa ngosifundo Nileko Project. Ngisebenza-ke nama-artist amaningana ngenhloso ukuthi nabantu babe-exposed kwezinye indaba. But ukuphendula nje umbuzo wakho Msakazi, asijabule neze ngendlela uMzansi Magic noma ama-idols arana ngakhona. Kunezinto ey'ningi ezenzakalile osukwini la izolo ngesikhathi kuphume isinqumo sokuthi kumele oyedwa wamawele aphume noma angaqhubeki nohlelo. Okugqamayo la Msakazi, ngaphambi kokuba kuqale ishow, abanye abayi-staff sakhona kuma-idols bakuvezile ukuthi kuzophuma oyedwa wamawele ngoba kunesikhathi sokuthi angeke umndeni owodwa uvunyelwe ukuthi ungabanga unumber 1 unumber 2. Bese lokho sekusiphatha kabi-ke ngoba yithi esivotayo ngama-SMS ethu nakho konke nje mhlawumbe nakho konke okunye esikwenzile ekutheni uVicky benoVirginia bahambe leli banga leli abaze bafinyelela kulona. So uma kuwukuthi sebeyadecide bona ukuthi ubani nobani ofanele babe unumber 1 unumber 2, kusho ukuthi ukuvota kwethu akubayo noma kuthathwa njengento ebalulekile. Manje ithini into lulandelelekile lolu daba lwezenkulumo ngoba inkulumo eziqhayi kakhulu lezo uma kuthi kwenze into enjalo njengoba ukuthi into leyo engekho fair uma kuthi kwenzeka kanjalo phela. Nibe nakho ukulandelela indaba ukuthi into eyenzeke ngempela njengoba ukuthi nani nizwe kusho kanjalo. Kuhambe kanjani lokho? Msakazi, iqiniso la ukuthi lokho okusuke kubonakala kuvezwa kumabonakude ku-Channel 161 kusuke kungasiyona yonke into esuke yenzeka. Kunezinto ezenzeka behind the scenes. Okokuqala kube neshow kade ikhona eMall khona la ePitoli, la ama-contestants ayahambe khona ayoziveza kubantu. uVicky benoVirginia ababanga ingxenye yalabo bantu. Lokho futhi sikubona njengento ebi-attack, kubona psychologically ngibalimaza. Okwesibili kuyavela Msakazi ukuthi manani kuthiwa kungani banqatshekiwe noma ibona bayikhethekile futhi ngayo. No, abanqabanga kodwa bekumele ukuthi balandwe la abahlala khona ukuze bezoba ingxenye ye-program. So babe sebekuveza ukuthi kubakhathazile ukuthi nebengabi ingxenye yalolo hlelo. Bese-ke yes, babe sebekuveza-ke Msakazi ukuthi khona la kade behleli khona bekunzima le ndlela yokuthi bekukhona into yokuhlaseleka even physical. Now physical, uma ngithi ne-physical Msakazi ngiyacabanga ukuthi kuyacaca ukuthi bekukhona into yokuthi kuze kululwe ngisho isandla kwabanye ubona njengamawele. Now isizathu sokuthi uVicky adecide ukuthi uya-withdraw kwi-competition akusikhona ukuthi ngoba kuphume usisi wakhe uVirginia, kodwa ushilo wathi kuzoba nzima ukuthi asale yedwa emva kwesimo kade sibona senzeka ngesikhathi sehleli ndawonye. Ngikho uzokhumbula uma uthi bebehlaselwa kuze kufike la bebanjwa khona nangezandla, bebehlaselwa abanye abangenele nabo umuntu ufana abaqhudelana nabo noma kanjani? Kunjalo Msakazi, abanye abangenele kanye nabo umncintiswano. Oh yeah. Kusikhathaze kakhulu lokho Msakazi futhi uma bebebika kodwa bebeka phela kwabantu ngoba angikhona ukuthi ngenze into enjalo bethule nakho bebezama ukubika mhlawumbe ukuthi abanakwa bekwenzakalani. Indlela bebekwazi ukubika ngayo bekuthi baxhumane nathi Msakazi ngoba lapha kunama-terms and conditions abababekele wona ukuthi abakwazi ukukhuluma nabantu abathile, abakwazi ukukhuluma nabantu beyindaba ngoba kuze kube manje uMzansi Magic ubhizi ugibelela into yokuthi abangakhulumi ne-media kuze kube ukuthi kudlula u3 months ukuze kuzokwazi ukuthi nekuqhubeke i-competition. Now kodwa sengisho ukuthi noma kungasikho ukuthi bazobikela abantu bangaphandle uyiphathimandla zala abahlezi khona begadiwe ngoba phela bebengahlezi entabeni. Uma umuntu ehlukumezeka uyakwazi abike, bebesaba nokubika lapho. Udaba lubikiwe Msakazi ngoba uproverb uthe uma ichaza wathi uVicky ngoba kade exhuga nje izolo uma uthi unazile kwi-performance yakhe yokuqala wathi ulimale kade beriheza, kodwa uyabona ukuthi i-statement sika-proverb si-counter lesi thina esisitholile ukuthi kwenzakaleni kuVicky. Yeah, sejaphambana, yeah. Yes.
Oh, ngiyakhona nanokuthi-ke naye lapho ubaba ngoba banobaba wabo impela bathanda kabi ukuthi lokhu simuzwa besangena lapho bathakasela ukuthi hawu ujabule kakhulu ngiyakhona ukuthi nawe uzokwazi ukukhulumise naye kesizwe ukuthi ufisa ukuthini ngoba sekulesi simo sekukusona abantwana babo kade bejatshulanga angazi-ke mhlawumbe uzokwazi ukukhethela nakuyena ukuthi naye kesizwe kayifushane nje ngaphambi kuphinde kubuyele kuyena sigodle nabo. Kulungile, ngizokwenza kanjalo ndona mhlawumbe kukodwa nje umuntu obefisa ukukudlulisa ile yokuthi msakazi okunye sifisa ukuthi kwenzeke ile nto ibhekisiswe into kaSomizi Mhlongo ngoba kusukela ku-top 17 kuze kube kulesi sigaba lesi esikusona ubelokhu ekuveza ukuthi akawathandi amawele bese ize nama-comments a-negative towards lokho zamawele. But siyabona ukuthi lifezekile-ke manje iphupho lakhe lokuthi omunye ugcine ese-withdraw. So cela ukuthi mhlambe nabalandeli babole ngoba besikhona into yokuthi uVici uzicabangela yena yedwa kanendaba nabo njengabantu kade bevota. Kodwa siyaqonda ukuthi mhlambe abantu lokho bebekushisa ukuthi abazi ukuthi kwenzakalani kanje but nangu baba uqale ngizazi othene ureduce ngakhuluma nawe naye. Yebo, angenza lokho ubaba uqale. Yebo baba usukhona. Yebo ke baba khona. Hello? Ninjani baba? Siyaphila baba. Siyaphila hawu siyajabula nathi njengomsakazi Quiz FM ukuthi-ke sikhulume nawe ulalelela iy'nkumbi zabalaleli ezibathanda kakhulu abantwana bakho siyezwa baba indaba esichazele lapha umfokami Kabadeli. Siyafisa ukuzwa nje nawe ukuthi lithini lakhe ilanga ngalesi simo esenzakalile lapha eNcameni. Hayi yabona mhlambe lento uma kuthiwa khona isehlo esiye sifike uthi wena ubheka impumelelo kodwa ebese uvela ushawa ibhomu kube ibhomu le ebesibhekane nayo noma ke icushiwe sayibona saqonda kuyona sesiyazi ukuthi sicushiwe lento iqale mhlambe ngolesithathu siba ne-information yokuyithola kungakenzeki kungabe ngakangeni yokuyithola ukuthi kufanele i-1 ye-twins iphume because i-competition ngeke ibe mnandi uma isizoba yibona bobabili ekugcineni kufanele kube ngo-1 ophumayo hayi sathi labantu bayikhulumela nje mhlambe izinto abayifisa ukuthi mazenzeke uma sifika lapha omunye wasikhombisa imessage ube simfica khona lapha sikhombisa ukuthi buka-ke kade kuxoxwa la kuthiwa yonke into isidone bakhiphe lo abamazi ukuthi u-powerful so kuze i-competition ibe lula ngithi mina kanjani ubani lwabamkhiphile bathi bakhiphe uVirginia lo otrenda ngisho phesheya okay ngithi okay fine ayikho into esizoyenza uNkulunkulu mayivumile ayikho into esizoyenza so phusha lo nosele ngisho lo kanjani ukuthi lo sele somphusha uma bethu bakhiphe lo ngasinankinga thina ngoba vese ngisohlonipha ivoti labantu okay uma sesiqhubeka ke sesingena ngaphakathi kodwa igazi lami belingishiya nje ngibona hayi something wrong masifika lapha sibuka even ngisho laba abanye ungathi sebe ne-information ama-group awu2 siyabona khona ulwazi asebenalo kodwa hayi singanaki siqhubeke sihlale ebese umphathi wohlelo okhona lapha uma iqala kuba on TV ebese eyaxoxa ke bese yabuza kumajaji ukuthi ubani abambone goduka ebuye ekhaya ebese omunye wamajaji ethulise lo munye usisi ebese ezama ukuchaza ukuthi yena ubona ukuthi elinye lamawele kufanele libuyele emuva ebese ngithi hayi mhlambe uyayigesela nje kodwa bese ngithi why kuqale ngolesithathu nala ngena kwenzeka the same thing okay bese ngithi hayi kodwa mhlambe kuyaqajela into engeke yenzeke ukuvota abantu abaningi kodwa futhi ngeke sisho lutho uma kuthiwa uyaphuma so kwemukela uma iphuma ngoba sesabakene ukuthi lento kufanele beyimukele uma kuthiwa iyenzeka okay sithi sisalindele bese kubuzakala ukuthi unumber 2 mhlambe bawubona ukuthi uzoma kanjani bese bayabasha abantu ukuthi okay babona ku number 2 kube yilona lo okay bese ngibona hawo angathi phela sesi out isolezwe lifike labhala lathi iKZN amathembiso wabeke kubani ekseni omunye umsakazi cishe osakaza ngo4 kwezenkolo uphinde washo ukuthi akuphusha usibanibani ase sibuka ke la ukuthi okay uma lo besemazi umuntu owu1 no2 okay
lo sephumile pho sisavotelani because uyamazi manje umuntu u1 no2 lento ayishoyo yenzala exactly neprocess iqalile ukuvota usho ukuthi manje sesidlala ngemali because bona sebeyazi ukuthi ubani ophumayo. Baba khona okunye engikuzawula ukuthi ke abantwana bakho lapha isimo besingesihle isimo senhlalo besingesihle neze kangangoba bekuze kufike nala bebanjwa khona nangezandla besala physically uyayazi into njengale. Ya kodwa lo angithi siwaphuma ke lo sisebayisenza kwa SABC owakwenzayo lokho cishe ke mangaphazami ushithi ngendlela owayibona kwenzala ngayo siwaphuma lo bese kuthi lokho kwesibili kuyoba nokushayisana kube khona okunye kube khona phambilini angithi njengamanje izingane kuthona azingakwazi ukukhuluma ngoba kune-contract abayisayinile so izinto zangaphakathi bathi akufuneki ukuthi zikhishwe ukuthi zenzale kanjani zenzala kanjani ngoba mhlampe bengakuchaza ukuthi mhlampe ko-coach ngizokubukela kanjalo ukuthi ko-coach laba babaqeqeshayo ukuthi benze njani bona ukuthi noma sekufanele ukuthi bethengele ukudla bona befuna ukuya emall uthathwe omunye wabaculayo abakhompyutha naye kwathiwa akahambe yobathengela ukudla balethele bagcine bangakudla balala bengadlile so ama-step lawa amaningi angithi bese yabo nje khona izinto okungafanele ukuthi siyixoxe khona kungafanele siyixoxe ngaphakathi mfethu ngoba ngiyazi bese uma njengoba kulapha emsakazweni baningi abantu abazwayo kodwa kuningi khona ebesidinga ukuthi mhlambe lapho ngoba ngizwile nalesi ngabantu bafuna ukumasha kuyiwe khona so ukuthi kuphumele obala ukuthi kwenzeka kanjani izinto ezifana nalezi ukuthi ijudge likwazi ukukhuluma straight talk ngoba phela lento isuka ekutheni elinye ijaji la khuluma lathi amawele ingakho liwenyanya so uyayibona ukuthi lento iqala kuphi so inde yabo nje ukuthi liwanyanya ngale ukuthi mhlambe awana talent anali talent kodwa nje yawenyanya nje ngokuthi angamawele yabona nje ungase mhlambe ufonisa abantu abambalwa lapho ubuza ukuthi akaze beyithole ilonto belalele ukhulunywa ijaji elithile lisho ukuthi mhlambe emveni kwalapho selijajile wathi uyacula omunye lathi lenyanya uma igijima ebheka le noyikwati yayinyanya nje lomculo abawuculayo esevele wanyanya nje yonke into semuntu wabona ukuthi manje laba bantu bahamba kanjani wazokhipha lo behlale bemgxeka bethi akenzi kahle washiya lo behlale bethi uyena ohlale ehamba phambili so nje kunezinto eziningi bekufanele ukuthi umzansi lapha ya ukuthi uyilandele ubuke ukuthi zenzela njani kodwa ade bengifoneleke nami bengidonsa ukuthi angifuneki ukuthi ngikhulume izinto ezingafanele bathi bazofika siyoxoxa nabo ngisalindele ukuthi mhlambe kwenzakalani njengamanje ungafisa kwenzakaleni nje bathi ukuthi abanye bathi bazomasha njalo wena yini senhlizweni yakho njengoyise wamawele ungafisa kwenzeke njengamanje mina ngokwazi kwami khona izinto ongeke uyijike uma sezenzekile khona izinto ongeke uyijike uma sezenzekile ngokwazi kwami abalandeli bamawele nami nathi somndeni siphatheke kabi ukulungisela abantu abezayo abasazongena lapha bekumele ukuthi kutholakale isiqiniseko sezinto ezenzakalayo nokuthi instruction somuntu akusethi nje uma usebenza emsebenzini lapho osebenza khona kune work instruction onikezwa yona ukuthi ufanele usebenze kanje nezinto ofanele ungazenzile ezinalezi eke bechaza ukuthi lapha kusokuzolinyazwa izingane zethu yini emqondweni noma kusuke kuzofuna ama talent yabo yonke lezi zinto kufanele zivele ukuthi ngeke uvele ukuthi umuntu engakangeni nje estage esahle ekuzwa futhi ukuthi uthini ehlezi lapha yabo ukhulunywe zonke lezi zinto ezifana nalezi mina bengifisa khona ukuthi uma kungenzeka bewuhambise umyalezo kuze na ingane zethu ezizohamba zokhulisa ama talent azo ziye sezine kuzethemba ngoba yithini okufanele ukuthi sikwazi ukuyimela ingane zethu ziningi ingane ezine talent sizosaba zonke ingane manje kuya lapha ukuthi
kuningi kakhulu singakhuluma kodwa siyathemba ukuthi ingxoxo izohamba kahle nje ubusho nawe ukuthi-ke okuningi indaba isazohamba yokhulunywa kahle ngaphakathi kubonakala ukuthi isimo silungisa kanjani kodwa khona konke sithemba ukuthi abantwana balapha ekhaya njengamanje ngivele ukuthi babuyilandele ngibalande at the same time mfowethu kwaphoqa ukuthi kufanele ngibalande at the same time ngoba ipain ebebeyizwa nami ebengizwa inkinga ebiyenzakala kunabanye ama-supporters ahlala khona futhi le egoli ebesinawo ngaphakathi ngitshela ukuthi into ebiyenzakala akhali inyembezi hayi ukuthi ekhaliswa ukuthi mhlawumbe kuma-1 sasiyitshenile sonke ukuthi o-1 verse yophuma kodwa into ebesebeyazi ukuthi izonzala kanjani yenzala kanjalo yabona lapha mfowethu uma ngaphazama kunabantu bebespenda per day 15 angiyeke mina mhlawumbe kwami ngaphezulu lokhu njalo ngo 3 days beyipenda for 15 abahlala eGoli bevote so uma bekhala izinyembezi befuna lezi ngane zikwazi ukufika ezingene right cabanga laba bantu basupportwa umhlaba wonke yizo zonke inhlobo zabantu yabona la uma bekuvota yonke inhlobo yomuntu yabo so into eyenzakalile akekho yabona nje leyo ukuthi khona izinto ofanele siyijambe singayikhulumi yes ngiyayi-understand lezi zangaphakathi ngoba angithi phela i-competition ise-on kufanele abantu abatshala iy'mali kuleyo competition ngoba bangasithathela iy'nyathelo ezinye uma seyingena deep because suke siwukhile inaphuzana for umsebenzi abawenzile kodwa nje engifisa ukukusho bona laba abanye bakhona khona abagude abasilandela izolo basinike uthando khona izinto ebebeyibuka okungafanele kube zenzeka kodwa basinike uthando bazama ngayo yonke indlela basisekela khona ukhombisa abanye abantu bayaphila emakhanda bayibuka izinto zenzakala kodwa bengeke besho lutho ngoba baqashiwe bayasebenza kodwa ipain eziwe zingane iyamangalisa mfowethu mhlambe izolo uma besamba nabantu bomthetho besamba nabo izolo besidrayivela ukuze sihambe kahle okay uma ungase kuthiwa uyabafonela bebuza ukuthi besihamba sicinga isibhedlela lapho bofanele siyise enye ingane ifa ibicula lapha ifa wafanele ukusuka sihambe sicinga isibhedlela okufanele iye kusona kuningi kodwa ngoba phela akuvumelekile ukuthi ngiyikhulume izinto ezenzakalayo kodwa nje ayi khona ayi Sesifani baba asithemba ukuthi kuzohamba kahle nawo amawele nidlulisele nje umyalezo siyaqonda ukuthi njengamanje awavumeleke ngisakhulume nemedia kodwa nje nidlulisele uthando ukuthi siyabathanda kakhulu futhi siyazi ukuthi kuningi okuhle kusazokwenzeka baphiwe ngendlela eyisimanga ithalente lapho silibonile siyalazi njengeNingizimu Afrika sibafisele nje ukuthi balulame